Ngiyanibingelela babukeli emakhaya. Igama lami ngingubusisiwe wakwamhlongo. Ngihlala kaMashu kade. Ngithi nje angizoxoxa isitori sami indlela engakhula ngayo, yabo. Angikhulanga kahle, ngakhula kabuhlungu nje ngihethekile. Kube nje angazi kanjani uNkulunkulu avele ejike lelisuku namhlanje kube isikhathi sokuthi ngiyikhulume lento abantu beyazi ukuthi kwenzakalani. Ngesikhathi ngikhula ngina 8 years uma wayiphumile. Ubhuti wami umdala wangidlengula, yabo. And ekungidlenguleni kwakhe kushuthi elokhu eqhubeke aphindelela engidlengula. Ngingakwazi ukuyikhuluma leyo nto. And lento yayingibangela ukuthi ngiyichamele every day. Ngangakwazi ukuyibamba mangabe ngilele, ngangifika ngichamile. Ngivele ngiphuphe ngathi ngiyachama. Nginama nightmares nazo zonke lezo zinto, yabo. Senzeka mhlambe ngiyakhula 10 years, 11 years, 12 years. Uloke yenza lento ngingakwazi ukuthi ngikhulume, yabo. Lento yangibangela ukuthi ngibe nolaka. I used to fight boys at school, yabo. Umfana nje makangisukela mhlawumbe ngenqindi ngilwa ngalendlela ukuthi ngithe ngino 16 ngajoin ukarate, not because ngijoina ngoba ngiyawuthanda, ne. Ngangifisa ukuthi ngiyiphinselele kumuntu wesilisa mengenza into ebuhlungu ngoba ubhuti wami wangenza into ebuhlungu ngangakwazi ukuyiphinselela. And uma wami akazange angisukumele athi ngoba ingane yakhe eyenza into ebuhlungu enganeni yakhe bese eyayikhuza or mhlawumbe uyayibopha or wenza ini, yabo. So lento lo isilonda kumina ngalendlela lokuthi even ngisho ingane yami indala uma mhlambe kwenzeka ukuthize mhlambe ngibone ngingakuthanda einganeni lezi ezinye ezincane ngivele ngithi nobhuti wami wayengihlukumeza uma wami ethule. So I'm not gonna keep quiet if you're bullying my children. Ngimtshela nje kanje. Ngibona futhi ukuthi sengiyak overdo because lesi silonda lesi asipheli. Njengoba ngikhuluma lento ngikhuluma ngoba angikwazi kuba ku relationship, ne. Ngenxa yale situation. Ngiyazi ukuthi uma ngabe ngikhuluma ngalento angibi right, khambe ingiphazamise, ne. Uma ngiba ku relationship ngiyalwa kakhulu, yabo. Ngifisa sangathi umuntu esifisa mengabe ngenza into ebuhlungu kuba nale pain yokuthi ngadle ngulo umuntu esilisa angizikwazanga ukuthi ngiyilwele. And lento ibingibangela ukuthi uma ngabe umuntu esilisa engibuka mina afile sangathi engangenza that same thing. Kangangoba I was raped the other day njengoba ngaphuza nje utshwala. I was raped when I was drunk, ne. The whole night umuntu esilisa ngivalele phakathi, ne, endlini wangirape ubusuku bonke. It is when akhona I decide ukuthi utshwala ngiyabiyeka, yabo. Vele ngase ngiphuza ngalezo ikhathi. Kuthe uma ngikhula ekukhuleni kwami njengoba ngisho ukuthi bengithanda ukulwa kodwa bengilwa nabafana bodwa bengali namantombazana. Even ngisho nabangani bami bekabafana ngoba bengazani nento argument engicasulayo. Bengifisa ngathi ngingathula umuntu enganginikeza ukuthula. Even ngisho ngihlela I used to stay in the dark phansi kwetafula, ne. Ekhaya mangabe sonile sonke we were 5. Mina ngangishawa kakhulu kunabanye. Ngendlela nganginamandla ngayo ngoba sasigqilazwe ekhaya, yabo. Kwakuthi uma ngabe ngishawe kakhulu mina ngigunda imbungculo ngoba wayenzela ukuthi abantu besilisa bangangiboni. Even ngisho umfana kamakhelana khona umfana kamakhelana ayingikhonzile kakhulu komngane nami nje namanje sisazwana. USimphiwe, yabo. USimphiwe wayethanda ukuhlala eceleni kwami, yabo. Angishayela ukuthi bengenzani noSimphiwe, yabo.
Then umuntu owangidiscover ukuthi there's something that is happening to me when I was maybe 10 years, 11. Ukhulekane. He was my neighbor. Waye ngikhonzile kakhulu mangikhala. Wayehlala eceleni kwami. Afike angibuza fikile kwenze njani yabo fikile kwenze njani. And then ngingakwazi ukukhuluma ngangivele ngingakwazi ngangiba sengathi ngiyingane eshayi kanti angekho shy because le pain yayiphakathi kumina. Then ngahlala ke nalesi silonda lesi. Then ubhuti wami wayithanda kakhulu imali. Wahamba enyangeni, walanda inyanga ekhaya, afika inyanga ekhaya. Angazi noma wakumanosha noma kuyini lenyanga. Sicaba sonke ne. Mayisicaba yathatha igazi lethu yalifaka etsheni. Yathi izoyisa lapha ehlathini, angazi yenziwani ehlathini. Mesicabile ke lenyanga ke kuloko iqhubeke lokho lethi inyanga. Ezinye enye yasithatha yasiphalaza sensimini kwagumba umgodi. Ufika usho laphana ukuthi ufile uncwatshiwe ngiyabona ukuthi isimo sakhe sokuthwala saqala lapho. Ubhuti wami ubefika ekhaya enolaka ubhuti wami. Enolaka ngalendlela le. When I found out the story sakhe ukuthi ubhuti wami ezebe nolaka kusuka sekutheni uma wathatha ubhuti wami ngoba wayetholakala ngendlela eyihlazo noma wayedlunguliwe ne. Wamthatha ubhuti wami wayomshiya lapho ayokhisha khona inyoni ashangathi umkhipha inyoni wamshiya lapho ambalekela. Ubhuti wami ngitheme sengino-8 bese yabuya ke back ezekhaya ila esengidlengula khona. Ubuya kwakhe ke ubhuti wami ubuya nale enga ngaphakathi ukuthi uma wakhe wamlahla lapha yana. Ebelo kakhulu ubhuti wami ngalendlela le benenhliziyo encane bekamkhahlele nje uma nezingane zakhe eyishaya even umfazi wakhe. Sometimes nje I used to pray for umfazi wakhe emshaya kakhulu. Ngibona igazi liyehla kanje ngelokhu njana ngisicapha ngendlela abemshaya ngayo amshaya ngawazi ngisho ukulala. Eqhuma umfazi wabhuti wami ebekezela because umuntu esifazane wasemakhaya yabo. Ayifundisiwe kuba ukuthi emendweni kuyahlalwa yabo. Ngiyibuka lento eyenza ubhuti wami and uma wami was quiet. Azange azadile nalento le ukuthi uma ayilungise phela ngoba phela ingane yakhe le. Mina ngangifisa ngisho kuba run away ekhaya. When I was 10 years I ran away from home because sashawa ngendlela futhi mina ngangishawa ngendlela ehlukile ngoba mina waqala ngami ukungidlengula. Kuthe emva kweminyakana emibili emithathu maybe I was doing the second year. Ngicabanga mhlawumbe 85 86 ubhuti wami wahamba walanda enye into engathi ibhakede like but kodwa beyenza as ukhamba. Eyishaye lento besiphuma amagwebu ne. Ekhuluma kulento njalo ekamereni asibiza sonke. Hayi sikhulumeke sisho ukuthi hayi sifuna inhlanhla ini yabo. Hayi bese ke kuqhubeke bese ethi yena usezolala no ningane kasisi wami. Usisi wami benengane yodwa. And naye usisi wami I found out ukuthi ngenkathi ngisamncane beloke embiza ezolala eceleni kwakhe. Ngendlela bemtreata ngayo usisi wami bemshaya like uma nama boyfriend amabili amshaya like i-boyfriend yakhe. Ebengena nje ey'ndabeni zakhe zocansi. Yabo akhulume noma kanjani amshayise wengane even ngisho usisi wami sesaba ukubuya ekhaya ngoba wathatha mina wahamba nami. Mehamba nami waphatheka kabi ubhuti wami shithi kufana nokuthi kwakuhamba umfazi wakhe ngendlela ayengirape ngayo ayengirape in such a way. Uma nginomuntu wesilisa ngathi ngingathola umuntu wesilisa oyislender like ngoba yena wayemkhulu ngomzimba. So ngivele ngibuyele ile picture
ubaba ingane zami wayemkhulu ngomzimba wayenga-understand ukuthi ngangivele ngimshaye nje ngixabane naye ngilwe naye ebengithanda kubaba ingane zami lezi ube umfundisi ne sizwana kakhulu kodwa inkinga yakhe bekhala ngokuthi ngihlaza kakhulu ngalendlela ukuthi akakwazi ukubekezelela leyo nto. The last time sihlukana wathi mina Fikile osowuhlaza njengomfazi wami. Ngimiyekele ngani umfazi wami? Umfazi wami ngimiyekele ukuthi uhlaza. What is the reason ukuhlukana nomuntu ohlaza ngithandane nomuntu ohlaza? It is where open up ngento ayenayo enhlizweni ngoba ngase ngimsaba ngendlela ayesenolaka ngayo ngibona ngathi ngangibulala bo. Ayike ubaba engane zami wahamba ke wabuyelana ne ex yakhe ne mebuyelana ne ex yakhe ukuthi angiqalanga kahle indaba bengisaqhubeka nale ndaba yesithwalo ukuthi ngisithole kanjani ukuthi beyethwele lento beyenza ngoba waliqala leli business when I was 10 kuya phezulu ne wapenda waduma ke manje kanti bependa nje esependa indawo zabelungu ikole yonke leyo nto leyo esewumuntu nje alright nemali eyibeka kahle waqala ubhuti wami ngifunda mhlawumbe ngangifunda standard 2 or 1 life wahlaba khona einkomo ezu3 nimbuzo ezu3 neinkukhu ezu12. It is where a ritual yakhe yaqala khona kodwa nginokucabanga ngokwami ukuthi le ritual it wasn't akiyona into mhlawumbe yena ayeya ethi uyayenza mangibuka yena wayetshena ukuthi nje lento isimeyenza uzoba nenhlanhla yabo bese siyabuzana ukuthi okay imali iphuma kanjani size mesexoxa ukuthi hayi imali wayifuna ebank omakhelwane bayawazi kumuza sekhaya nje buforum obheda uze walungisa uhulumeni yabo kungathi nje yabo manje ubhuti wami elokho zosikhulumisa kulento ngalesikhathi sikhulumisa kulento it is where lento imngena ukuthi waqala manje walala nengane yakhe walala nengane kasisi wakhe yabo umuntu osindile la engimbonayo nami engicabangelayo because she was very young last born ngabhuti wami yabo umfana ke lo nomunye wayumfana yabo then lento yayingiphatha kambi ngangivele nje keep stress ngokuthi ngihambe ngilandele uma wayesebenza emakhaladeni then wakwazi ukuhamba ngeenyawo mengihlele kamlungu wakhe ngize nginokuthula ngathi ngingahlala khona bangithanda futhi nabantu bakhona because kumuntu othanda ukugeza izitsha sidalo nje sami ngiyathanda ukugeza izitsha ngikuthanda ukuwasha so baba nalokho ukuthi engathi bengingahlala nabo ngibe wakhona abanye abase Cape Town babefika ingane washa izitsha kanje bangithanda bafuna ukungithatha uma wanqaba into eyayingiphatha kabuhlungu ukuthi uma unqaba ekubeni azi ukuthi ekhaya ngiyahlukumezeka yabo kunelanga la khona ongilandanga angithi uma wayeseyekile ukusebenza mina la isebenza khona kodwa ngisebenza ngomgqibelo ngoba ngaphathi nezinsuku ngesikole ngina 12 wangilanda ngemoto ngiphuma lapha yana emsebenzini wamakhaladi ne ongifaka emotweni wangirape esikhotheni because wayengasatholi ithuba ngase ngikhulile wonke umuntu esekhulile alisekho ithuba lokuthi manje angirape kufanele ukuthi angirape athi hayi ngifuna ufike la ngiphathisa impahla siye edrobheni or what angifake ehlathini lapha angirape yabo lento mangifike ekhaya ngifika singidiniwe yabo umakoti bhuti wami ngithe singimbona ngimxoxela lento ngaxolisa the way nganginolaka ngayo ngamchazela ukuthi lento leyayingenza ngathi ngingablame everyone endlini yabo ngikhulisa ingane ngaba nengane kuthe ubhuti wami meba no 16 mengiba no 16 ubhuti wami walahleka 3 days after 3 days ubhuti wami watholakala ehlathini eshonile ne njengoba eshonile una 9 bullets esifubeni sakhe lentombazane etholakalayo idutshula umlenze wonke ngalendlela ukuthi wanqanyula umlenze wayo
abaseshi bathi mabeyifuna intombazane bangayithola yantshontshwa ke esibhedlela ke nje ungathi imove lento mewibuka yabo ose ubhuti wami ke umuma koti kabhuti wami ekuthola lokho waphoxeka kakhulu ngoba ubhuti wami wayengalali ngaphandle wayelala ekhaya every day yonke into imali zikuyena everything nje wayengakhombisa ukuthi umuntu ngempela onento ezithize wathi ukugula kancane ephazamisa ngengqondo waphinde wabuya waba back waba right kodwa after the incident la ebuya omkabhuti wami ezosixoxela ukuthi no ubhuti wami akayona ingane yakadlamini lapha behlala khona ubhuti wami kahle kahle uzalwa umkhulu umalume kama shithi umakama washona washingane nomfowabo umfowabo wayithatha ingane ngathi uzoyikhulisa kanti uyayirape all this time ne then mabefika bathi bazohlambuluka lento base bathi bona bafuna ukuhlaba imbuzi because banenkinga ukuthi bafuna ukuthi lento ihlanjululwe and all it is weke ke ngaba nale anger yokuthi into ekuthiwa idlozi angikholela kuyona because abantu bashanga ngathi badlungisa idlozi emndenini kanti bazolungisa nina mina bengawuthola indawo umsebenzi ngisho bengingayaphhi ngisho emandiyeni bengincoma ukuthi ngikhuthele the way ngithi bengijima ngumuntu wekarate so I used to pick up heavy boxes emsebenzini kodwa mase dilizwa kuzothathwa mina ngiyomuntu oqala bengaqashwa ndawo even ngisho mina I can sing professionally ngikufundelile futhi kodwa bekuthi mase castwa ngingacastwa mina ngenxa yalento ayenzile angazi ukuthi inhlanhla zethu wayejike wazenza kanjani zaphendukela yena ngithi yabo so laba bafika bathi bazolungisa idlozi ngithi mina alikho idlozi la ekhaya ngithe ngisasho njalo ngavele ngakhipha ibhomu ngenzela ukuthi nje bathi basalinaka ibhomu bavele bangaphinde nje bazofuna ukwenza into ekuthiwa umsebenzi ngoba angifune lutho ekuthiwa into yesizulu ngoba abantu emndenini nani niqaphele niumndeni umuntu ushasa ngathi uzokwenza into ethize uzolungisa khona ugogo khalayo khona kanti usekhulume nalenyanga or yena akazi inyanga iyona ezofaka into zakhe uzitshontsha ama destinies enonke la ekhaya yabo mina ngisindisiwe ngadecide ukusindiswa because this thing is heavy for me yabo and I was a child engekho umuntu ongiprotectayo ubabami wanele weza nje ukuthi uma ukhulelwa wabaleka ubabami ucibane umpondo mabesha uchaza kuthiwa wayisebenza lapha eNkwalini uma I used to go there ayekhona yabo anginankinga ke nalokho ucibane anginankinga naye ngazama ukuthi efonele bandla ngingane befuna ukuthi bangibhalise ngesibongo sakababa yabo angifuna ukuchaza futhi ukuthi kwakungani befuna ukubhalisa ngesibongo sakababa ngoba angikho lapho ngila ake ubhuti wami ke uthe bese shonile meshona ubhuti wami kwaqala okay ekamereni la kwaphuma umuntu oyinqwa luckily ugogo kamakhelwane uyena lo wayehleze ethi uyathakatha ubhuti wami ne ethi ngingayi kulogogo logogo ngangimthanda akamakhelwane futhi uyena wakuthi mangabe kungekho umuntu ekhaya asibize bese ethi Simphiwe phakela ufikile yabo angiphakele ke uSimphiwe sihlale so kwakunalento kumina ukuthi unomama anginikeza bona nokuthi into engangiyithanda logogo naye wayithanda logogo avela phuthume fast azosiqoqisa athi sheshani ngaze kufika abantu bathi bazoqoqa bese beyanihleka ukuthi endlini kunjani ayina ngempela imithi eyavumbululwa kulelo kamera ngikaze ngiyibone imithi enjenganaleya yagcwala icardboard elingaka lama aphula wayedayisa ama-aphula osweet yonke leyo nto ichuma futhi into yakhe yabo angifuni futhi ukukhuluma ngalezo zinto waveleke angizeli kuzokhuluma ngazo and ubhuti wami lo hayi ukuthi ayilala champagne nobani lento yakhe isimbiza ngokuthi fanele alale noma kwayifunda arape futhi uma wakhe ngendlela futhi ayimtreat ngayo you can see ukuthi
seyofana ne girlfriend yakhe thize mhlambe ngisengqena ukukhuluma leli gama leli ukuthi yabo when a person disrespect you ekuthathisa ukuthi angifuni ukukhuluma leli gama ngumzala okwesifebe akutreat njengathi isifebe esithize sikama wakhe, you understand? Kodwa angikho ke lapho kuthe ekukhuleni nje kwami mangikhula ngakhula ngingazani neargument because he used to argue bengibiza ngani konje ngesike athi akhuluma inhlamba le I used to hate vulgar language ne. I didn't know ukuthi iyaplanteka engqondweni yami ehlathi beniyodayisa ngengquthu something like that. Asho something like that. Umuhambile abe nesikhwele athi uyakuhlola akubuke abuke iphenti athi why iphenti lakho libe manzi, you understand? I used to have a discharge like me, and it discharge le iphuma ngale ndlela le sengahamba ngisho amagayini or in ngoba ngangifuna ukuthi umanje obaphathwe icancer ingaphumeli kumina yabo. Ngitreat-ke le discharge ke until ngize ngithi it's fine, ngihlalele nayo kanjalo ke. Ithule ibiqhubeka, okay, it's fine. Ake ubhuti wami eseshonile ke wangcwatsha. It is where ubuka khona ukuthi there's something in the house eyenzeka. Qala kuyikhulumele nje abantu abahlula angikholela kubona yabona nezinto zabo bathi hayi there is ibhodlela lagqitshe egcekeni kuze ningashadi yabo. Ngibona ubuye umqondo wami ukuthi okay kwakufanele singashadi, kwakufanele sihlalele lento yakhe lena ayenzayo, kufanele alale nobani kuze izinto zakhe zithi zikhanye yabona. Yes, bese eyalokhu nja ke ngathi ngifuna ukukhuluma everything ne. Bese sihambe noNhlanhla masifika kwenye indawo silibale. I was doing standard 5. In which year? Standard 5. Shambu grade 7 or what? Oh, yeah. Sifundisa Sundays ne. Then ngilokhu nje masibuya late bese thi ngoba sengiqomile uyabona ukuthi he is jealous ngisho ngakuthiwa there's something yabo. Mina ngangingajoli because ngangikwazi ukuthi ngizongena ekukhulumeni yabo nje wayejolela ke lona umunye esekhulile sethola iboyfriend naye kodwa engalali naye saba ukulala naye yabo. Bese ke eyasigunda imbungculu ukuze ama boyfriend ethe ngasibone ngokwami ukucabanga. Bese ke that thing hurts me ngalendlela angizwani vele nokugunda because ikhanda lami alimili kahle. Khona indawo la icijile nezindawo izamaqhuzuqhuzu eziningi angithandi izivele akugunda nje vele angikuthande angiphiwe ngigunda ngoba ngigunda ikhathi futhi naye ngikhonzile. Ngahlala ke ngahlala for 3 weeks ngingayi esikoleni. Then I know it was a joke at home. Everyone was joking about it. Better angazi nihleke esikoleni because ufikile wahlala isikhathi engayi esikoleni because egundiwe ne. The way ngisho ngayo Nhlanhla nje wavela umyeka wavela umgunda. Mohamba nesikole esikoleni ayithathe leyo nto ayijikjele lapha yana athi yena uyakwazi ukusikhipha masifuna ukukhishwa. Controller in such a controller everything, a monitor everything oyenzayo. Ubanjalo bhuti wakho? Yes. Thina sasingaphuma ekhaya. Yebo masithunya esitolo sasiphuma sonke sigijima esitolo. And fundiswa nokuthi kudliwa kanjani intombazane iyogana akufanele ibe isidudla wokumonitor ngisho ama slices okudla. So we used to steal imali le yelokhu njani yesidi la abadayisayo
masifike esitolo sithenga uhalf wesinkwa sihlukaniselane bese sithenga nopholoni sidle endleleni besibuka abantu then abantu babe sidabukela basiphakela bo mama kamakhelane uma ngathi ununu ne afike angibize angiphakele athi sheshisa fikile ngidle ngisheshise bese engifaka uColgate ukuze ngingabonakali nalowo mama ngingisho nje ukuthi empilweni yami ngingifisa ukuthi ngimenzele something okay bese ubhuti wami uma ngabe sihleli nje siyingane sisonke ayixoshe ingane athi sambe siyosebenza sibe into ebusy nje igqila sasazi ukuthi siyigqila ngalendlela ukuthi ngisho uthunyiwe kumama othize kuthiwa mbolanda indwangu mhlawumbe kuyathungwa ini ngokwenziwani wayevele lowo mama avela nathi na uJerry no custard ngangingazi ukuthi yini uJerry no custard sisheshise athi asiphinde nombani osibonayo wayesinikeza ukudla ngoba babazi ukuthi we are working very very hard yabo ukukhula kwami ke kanjalo kwangenza nganolaka ngajim karate ngoba ngangibona ukuthi ama fight amaningi ngiyawahlula ngoba ngiyakuthanda ukula I wish I can fight and endaweni angisukela uNombani because they know ukuthi ngangivele bathi mabesho ngangibhinca ishidi la bese ngimthuka umuntu ngimthuka angikhumbuli ke kahle ukuthi ngangenza kanjani but uma ngidiniwe ngangifila as if umuntu ngamtshena indaba zakhe yabo even ngisho umfundisi wami bexake ukuthi uzokwenza njani mise ngidiniwe ngoba mangisesontweni angithi akufanele ngithuka umuntu lapho la idemon lo lenhlamba laselehla lapho yabo ngoba ngangingathuki phela ngangivele ngidube nje isonto ngihambe ngibona ukuthi ngizosuka ngiphoqa esontweni ngihambe yabo then ngamxoxela kumfundisi umqadi then wangibuza ukuthi ngenza kanjani ngamtshela ngase ngithi hayi ngahamba counseling nani sakhuluma nje nobaba waba understanding be supportive nje empilweni yonke ngoba be understand abezama nanokuthi asihlanganise nobaba oyingane sibuyelane because baba ingane behleze sifuna sibuyelane silungise izinto kwasho ukuthi inhliziyo yami mina ayisaxoli ayisabuyeleli back vele ngamtshela ukuthi sengifuna ukulungisa i-character yami I want to fix le past yami ngingathi mase ngisukela umuntu ngempela ongithanda ngempela ngimtreat the way ngangitreat ngayo yena ngenxa ye-past yami yabo ngisho emsebenzini bengasebenzeki uthola ukuthi sengilwile futhi bangangixoshi bevelene nje ngazi ukuthi shithi uNkulunkulu beyenza bavele bengithanda yabo nje Edmund Mhlongo wangitraina kakhulu kwi-art it is where ngaqala ngafunda ukukhuluma ke lapho stage because kufanele sikhulume bebeyitshela ukuthi bona ingoba isingisi ngingasazi kanti cha akukhulumeki indlela iyabambeka bo indlela yolimi lami yabo ngaqala ke it is where eKKF nga-introduceka lento yokuthandaza lento yensindiso ngeze ukuthi kunokuthula enhlizweni yami angithi vele i-counseling ngase ngiyenzile and lento ngithi iphuma ngomkhondolo yabo my mother was raped and asiyazi nento yabulala uma wakhe kwayena nje mhlambe kwayena since masimbuka uma simbona ngendlela afana ngayo ngathi mhlambe naye lo wa rape uyabona nje into kanjalo le case iqhamuka from the family yabo lento sithakazela ukuthi injomane yaduka iminyakanyaka yabuyisa ibuya nethole you understand case yamhlongo ngithi umhlongo male so usisi wakhe egaya etsheni then wamraper njengoba isithakazelo sithi wenze umtekeli waze wafa ne isuka lapho then ingakho abantu abaningi sebengasasebenzisa isithakazelo because isithakazelo sisho nama spirits aleso sibongo siyabuya futhi sikwazi kunamathela einganeni si-operate ninganakile nina niloko nithakazela kanti it's a demon ni introduce a demon to your children yabo and ubhuti wami lo ube umuntu vele ungathi la active la
kemantombazaneni kodwa in a secretive way sithi lento yakhe ibimfuna ukuthi fanele alale nobani alale mangibuka ukuthi angazi mina ngikuthola nini ukuthi uthwele ngithola ingane kadadewethu ihamba emthwalo wafika kwathiwa khona umuntu othwele kimi futhi washona lento le iyinkinga kini ifuna umuzwa kini ukuthi kufika abantu abathandazayo bazobreaka lento it is where kwabuya umqondo wami ukuthi izinto ayezenza 1 2 3 4 siyagcaba kancancane siyaphalaza kancancane siyaqhuma kangoba ithanga lami lonke nje lalishilo yonke le ndawo sasigquma when I was 9 angibhala ngisho ama exam ngalo sikhathi yakuba uyaphila angifuni qaba manga hambe ngiyambopha nje futhi ngangizothi mangiyombopha ngihlale ejele ngoba wayesigebengu lesasingafuna singibulale angobe ngihlale ejele icala liyathetha nje ngivaleliwe lapha kuma custody bani ukuze nje bamvalele ikhiye basilahle lapha yana kodwa manje ngoba I'm angry with who yabo it is better ukudinela umuntu ophilayo because you can see bese uyapay back leyo nto ayenzile kuwena yabo kodwa kumina beyiloke nje lento iloke bounce back even my first child ayikhulanga kalula bengithi mangiyibona emzini yabantu ngishaye ngithi noma ngiyibona bengi overprotective in such a way yabo umekhula ke lo wami naye waba nebad naye wathola lento of which is ngiyajabula ukuthi wakhuluma nami ngazama ukuvula icase baloke yazi na into zama rape ukuthi i-victim iyona ehlushwa kakhulu kuna yebo angisafuna ukuchuma mawuthi wathola lento wathola ini rape wathola i-rape ngesikhathi wayengareshwa umuntu omndeni wakumakhelwane then it is where mangifike ecourt ilapho ngaqala i-counseling khona ngayiqala kanjani i-counseling because I was ngangikhanselishwa indaba yokuthi njengoba ingane yami idlenguliwe kumina kufana nokuthi iqala back le yanto yami rape ne ibuya back ukuthi I didn't do anything kwakufanele ngilwe kube ngathi ngiyazblame myself ukuthi kwakufanele ngenze something yabo njengoba manje sengihamba ngiyomela lengane ngithi le ngane strong kodwa manje uma udlenguliwe abantu bavele bakuneke noma ikanjani and lengane ine-anger ngaphakathi sometimes ibuyingizonda ngijikele ngiya understand ukuthi yenziwa yini yabo kodwa ngibuye ngidini ngibuye ngiyithethise nanokuthi ikhuliswe vele umuntu ohurt obroken njengoba nayo ikhuliswe umuntu obroken ivele nayo vele ilimele yabo so kwakhona okuningi okwenzekayo okukulimala enganeni so my second child ngaba overprotective in such a way ingane yami yayisingifile sengathi ngistalk kuyona and she used to hate me ingane yami lesibili ngalendlela ukuthi umatric ayiqedelanga kumina yavele ehamba yanyamalala yatholakala komunye umuzi la yakhulela khona it is where ngabona ukuthi I need to ukuthi stay away from my children ukuze ngayilimazi ingane zami yabo umfana noma ngithi ngiyathetha ngibe ngikhumbula ukuthi konje lo mdala umjani yabo noma sekuthola ukuthi sekufanele ngabe ngiyathetha manje kufanele ngabe ngiyaqondisa angikwazi ukuqondisa because lo mdala is broken ebene depression seyimshaya ngalendlela ukuthi angisazi ngizokwenza njani yabo seyibonakala nasebantwini nangaphandle sekubona nombani ukuthi lengane inenkinga yahamba ke counseling ngikeke hayi ngibona umehluko ngibona ingcono kodwa I wish ukuthi ngathola something enye ezoyisiza into ebengisiza bengisize nje ukuthi ngilo ngiyokhuleka yaze yangcono lento and la endlini bekuthi angiyazi lento noma ilwane mhlambe njengoba besha abanye ukuthi ilwane zakuphi yabo sihlungu isitulo ne
endlini angithi ngibe sometimes ngi-prophet, sometimes ngibe nama-visions because nginale gift leyo yoku-discern izinto. Kube nezinto engiyibonayo endlini mhlawumbe njengokuthi ngibone otikoloshe khona la kube ne-process bekuthi mengipheka ngipheka uphuthu ngithi ngiyaligoqoza iphuthu livele libe u-half kade ligcwele khona manje kwasho ukuthi yabo senginolwazi bengivele ngithi ngigoqoza ngibe ngithi ngifafaza igazi likaJesu ngifafaza igazi ukuze lihlale libe still because ingane zizodlana yabo bengithenga impuphu eziwu4 kukhona ingane eyodwa nje edila nophuthu ivele ipheka ibhodelayo ithi ayifuna ukhari ngabona ukuthi lezi zinto zizolimaza lengane ngahamba ngaya kumprofeti bangifika kumprofeti ayibambe ingane ayithandazele yabona khulume into engingayazi khulume umuntu usingathi sisalukwazi like ekhuluma kulengane ethi kade ahlala lana akekho umuntu ozomkhipha in yabo ngiphathe kambi lento bese ngiloke ngieloketha ngiyilethe ingane sekuphuma izinto eziningi yabona kodwa ngikho-ke lapho-ke bengilako ukuxoxa nje kumina ukuthi nginakho ukudinga ukuthi engathi mhlambe ngakhona into njengomkhuleko like yabo mhlambe ongenziwe ekhaya abantu abami kahle noNkulunkulu angithi yabo ngoba ukholwa ukuthandaza kwakho uthandaze ungamile kahle noNkulunkulu mhlambe bazozila ukudla yabo bakhulekele lento le engihluphayo ukuthi ene nokuthose kwenzakalani lento noma sengibona umuntu owehlakale yilento kube kuyadlula kumina ngibe umuntu nje oseduduza abanye ukuthi hayi nami wangehleli 1 no 2 yabo ingabi into mhlawumbe eba yipain mina yabo